akukho esikutholile ngokulekelelwa abelungu amaphoyisa ngaphandle kwalaba esibafice emotweni. Sikubingelele sikwamukele endabeni zakusihlwa sibingelele nakuwo sibuka ohlelweni lethulusho lezokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokosokhela kanti ezinohlonze ekusihlwa nje nazi. Kuqhubekile namhlanje ukuthungathwa kwabantu abayishumi abemuke nomfula ngobusuku abandulela uKhisimusi eMnambithi kwaZulu Natal ihlobo bezikanise endaweni yesigameko usuku lonke ngethemba lokuthi kuzothola abathandiweyo babo. Ukuthi kwengezwe isibalo sethimba labahlengi nabezimo eziphuthumayo eMnambithi enyakatho yeKwaZulu Natal kulandela ukuhlasela kwekhukhula kule ndawo kuze kube namhlanje sekushona abantu abayisithupha kanti abayishumi basanyamalele. Intatheli ezindaba ze-SABC umlondi Hadebe ezinze esifundazweni kwaZulu Natal ijutshwe ukuyocoshela kulolu daba. Mnambithi saloke njalo inethemba lokuthi ingase ibathola abathandiweyo babo njengoba sazi ukuthi ke ensukwini ezidlule kube nezikhukhula endaweni lezi ezishiya imphakathi omkhulu omningi endaweni ukhala kakhulu njengoba amanzi ayedla izindwane athatha izimoto kwalimala namakhaya kanti eduzane kwami nje sinaye ilungu lomndeni lapha masibongakhulu isikhathi sakho sacela usipha amagama akagcwele. Uthusile Mthembu. Mama Mthembu kafushane mhlambe njengesigameko sesisosukini mhlambe nje banamhlanje kungolesithathu isigameko senzeka ngesonto mhlambe umndeni ukuthatha kanjani konke lokho nokuthi obani labe abani lahlekela. Umndeni usiphatha kabi ngoba silahlekela ngoba abantwana umntwana bazulu abawu4 nonina noyise ababili nobhuti ababili usiphatha kabi lokho emndenini singaba wamthembu sihlale nabamsimanga. Masibuka ukuthi nisaloko njalo nizoqhinqa lapha ngethemba lokuthi bazothola mhlambe kukhona enikwaziswayo ukuthi kuzokwenzekani. Bebe ngangazi asisile ukuthi bathe nje sazoqhubeka nokufuna ukuthi siyabathola yini abathandiwe bethu. Mhlambe kutheni amathimba azosesha bathi bazowaqinisa nokuthi bazowakhulisa inamba ukuze kwazi ukubhekeka indawo ende. Bathi bazowaqinisa ukubheka ukuthi basitholela nini abathandiweyo bethu. Akukho esikutholile ngokulekelelwa abelungu amaphoyisa ngaphandle kwalaba esibafice emotweni laba abathathu ikade behamba ngayo leyo moto le angibazi ukuthi abawaba ngoba lo owami uyise njoba kumanje nje asikakamtholi noyise babele balahleke ngaso sesikhathi semvula leso bethathwa imvula uyise wakhe ubani sibongo lemfana umsimanga bele lahleke ngaleso sikhathi leso kuze kuba manje nomntanakhe abatholakele. We want to appreciate the efforts by the provincial government. They provided all the teams from Maritzburg. There were teams from Maritzburg, there were teams from Newcastle. We are hopeful that they are still going to add more because in this situation we also need those with the sniffing dogs. We need every resource that is available. Kuke kophazamiseka ukusebenza esibhedlela iMatikwane esifundazweni eMpumalanga emva kokuthi imvula icekele phansi amanye amagumbo kulaphela iziguli. Phambilini umphakathi wazwakalisa ukukhathazeka ngesimo salesibhedlela kodwa akukho zinyathelo ezathathwa. Eyinsukwini ezedlule lesi sibhedlela bezivuza ngenxa yemvula njengoba sezigugile nje kanti lokhu kube nomthelelo omubi kwabagulayo naseyinsiza zokusebenza zaso lesi sibhedlela okubalwa kuzo ama-X-ray kanye namakhompyutha ingubo zokulala izona ezisetshenziselwe ukulawula amanzi agcwele phansi esibhedlela inehawu esifundazweni eMpumalanga ithi uhulumeni kumele angenelele ngokusheshsha. Kana ngokuthi isibhedlela siyavutha uma sivutha sinjena ma patient alale emandini even ma file reception athambile ma computer athambile size sabakhipha ukuthi basebenzele ngaphandle. Igule ikhathezekile zithi isibhedlela sibhekene nenqwaba yenqinamba. Sifike ekseni nyalo sekushaya bomathuthu asikaze sathola i service ngenza bayani kunemvula namuhla ene banda bakhona ukusebenza.
owengamele ezempilo ezifundazweni iMpumalanga uvakashele lesi sibhedlela uthi bazodumela onjiniyela ukuthi banakekele lesi sibhedlela njengesivumelwano sesikhashana ngoba isikhungo sesigugile. Akusinyo yonke indzawo la kuvuta khona sizovala la especially la OPD nangale pharmacy la sibone khona ukuthi sidinga ukuthi sivale nala ngasebantwaneni vale fast so that kungalike and then ku long term sitawubona ku next financial year. Kusenjalo amalungu enehawu asabse ngokuthi azoyeka ukusebenza uma lolu daba lungasukunyelwa ngokusheshsha kanti imvula kulindeleke ukuba iqhubeke insuku ezimbalwa ezizayo. Kubulawa besifazana abathathu ezigamekweni ezahlukene emjondolo yaseCaleb Muthabe eBloemfontein. Owesifazane oneminyaka engu-34 ubudala utholwe emgodini wendlu yangasese ngobusuku obandulela uKhisimusi kanti umsolwa useboshiwe. Kwesinye isigameko kubulawa umama nendodakazi ukukholakala ukuthi badlisa ushevu omunye wabo waqinywa. uThidi Somphase oneminyaka engama-43 ubudala uzogcinwa esitokisini kuze kube umhla zintathu kuMasingana. Usolwa ngokubulala usina Bankisi isidumbu sakhe esitholwe emgodini wendlu yangasese ngobusuku obandulela uKhisimusi. Amaphoyisa afike endaweni yesigameko athola ukuthi lo wesifazane uhuduliwe ukuze ayolahlwa endlini yangasese. Umndeni ukuthola kunzima ke ukubhekana nalesi simo. Afakitile kamkhulu. Uthi kumphatha kabi ukuthi udade wabo akasekho, akazi ukuthi uzothi webani asabelephi, kwazise ubemnakekela. Kusenjalo kwesinye isigameko kutholwe isidumbu sikamama obeneminyaka engama-91 ubudala kanye nendodakazi yakhe ebeneminyaka engama-66 ubudala. Imiphumela yokuhlola kwezidumbu iveza ukuthi umama udliswe ushevu kwathi indodakazi yakhe yaqinywa. Umphakathi ke unxusa bakwaSidlodlo ukuthi basebenzisane nawo. Yona into yecrime ikhona ekuhlaleni. Asinawusho ukuthi ayikho kule ndawo sihlala kuyo. Ikhona sihlala sisilwa nabo bonke abantu abaphula imithetho. Elemkhahlo wa yanyatsotsi. Uthi abaphephile bengamalungu omphakathi alwisana nobugebengu futhi bayafisa ukusebenzisana namaphoyisa. Uzama. Amaphoyisa aphume inqina ethungatha umsolwa oyamaniswa nalesigameko. Inhlangano iSAGA KwaZulu-Natal isizwakalisa ukukhathazeka ngezigameko zokubulawa okuhlobene nezombusazwe njengoba sibheke okhethweni ngonyaka ozayo. Ukusocongwa kosombusazwe KwaZulu-Natal kulokhu kubonakala kuqhubeke njalo kugcine ngosotswebhu weDA kumasipala umngeni unhlala yenza Ndlovu osocongwe eqaleni kaZibandlela ekwakhe eHawick asengaphezulu kwama-20 amakhansela abulewe kusukela ngonyaka odlule KwaZulu-Natal. Ukubulawa kosopolitiki nje kusikhathaze kakhulu saziyo ukuthi kunanencomo zeMorane Commission esibona ukuthi kufanele zilandelwe ukuze kusigcina ukuthi sisizakalize ngaliphezulu kakhulu losopolitiki ababulewe. Ezinye zeindaba lezi ethe azange awuthinta kahle omasipala kulonyaka lo ka2024 sibona ukuthi kusemqoqweni masogoqa unyaka sikwazi ukuthi sixoxe ngazo. uNtulu uthi laba baqashwa emazingeni kahulumeni kumele babe neziqo ezifanele ukuze umasipala bazinze ngokwezimali nangokuphatha. Sizoqhubeka kodwa ke sixoxeke nenyunyana lezi zabasebenzi komasipala ukuthi singenza njani omasipala noma kuna lesinqumo lesi kodwa bangabi izinkundla esezinemthelo omubi wepolitiki ophazamisa ukusebenza kwakhona. Lesikhungo esiphethe umasipala siveza ukwaneliseka ngokuthi umasipala abacishe babe ngu-8% asebethola imibiko engenacopho bafuna ukuthi lokhu kuhambisane nokuhlinzeka abantu ngezidingo. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Udaba lwenkinga yokucisha kogesi ezweni kube ngokunye kwamaphuzu uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa aphendule kakhulu ngakho izithangamini zokuhlakala kwePhalamende kulonyaka. UMongameli Ramaphosa ebesikelwe amatsheli amane ukuba azokuphendula imibuzo ePhalamende kulonyaka kwaye rhoqo ebexinwa ngemibuzo yokuba manyathelo mani isikhokelo sakhe esiwathathayo ukuphelisa ingxaki yocimicimi yombane. Uphinde wabuzwa ngamanyathelo okulwa ulwaphulo mthetho, ukubuyiselwa kwemihlaba kwaye nenguqu zokuhlengahlengisa urhulumente.
ngexesha evele eParlamente ngoMarch. We'll work together to rationalize government departments, entities and programs over the next 3 years. This work, which will review the role of all departments, including the Department of Public Enterprises, will inform the configuration of government going into the next administration. Amaqela aphikisayo aye ampheka emophula ngemibuzo esithi izithembiso zakhe ziphelela emoyeni. Mr. President, are you in receipt of this report from the Department of Public Service Administration? If so, why have you done nothing about it since 2019? The Department of Public Service Administration in April 2019 handed over to the President a substantive report on the macro reorganization of the state. It was never done. uRamaphosa uthi isebe elijongene neenkampani zikarhulumente liza kupheliswa xa kusungulwe inkampani enkulu eza kujongana nezinkampani zikarhulumente. Because their reconfiguration report had brought us to 28. And I wanted us to go below that 28. Umongameli uphinde wavela eParlamente waphinda wabuzwa ngengxaki yocimicimi yombane. It is not being done in an arrogant way, in a way where we're trying to say second guess the court. It is actually being done to ensure that we save the grid, because otherwise it would collapse if we were to implement that judgment in full. Umongameli uthi urhulumente uza kuqhubeka esilwa ukuxhatshazwa kwamanina nabantwana. Kuzo zonke iseshoni zikaRamaphosa zokuphendula eParlamente, umbutho we-EFF uye wazikwaya eziseshoni. Kwiindaba ze-SABC, ngubulelani eParlamente. Mbukeli sithatha iqhubeko etolo kanti masibuya sizokuphathela udaba oluthi isifakwe ngaphansi kwesolomlawuli inkampani engamele ukusebenza kwamabhasi omkhandlu dolobha iGoli Rea Vaya okuyi ProTrans. Mbukeli sikubingelele sikwamukela mangabe usanda kungena odabeni oluhambe phambili besibika ukuthi kuqhubekile namhlanje ukuthungathwa kwabantu abayi12 abamuke nomfula ngobusuku obandulela uKhisimusi eMnambithi kwaZulu Natal. Ihlobo bezinkanisa endaweni esigameko usuku lonke ngethemba lokuthi kuzothola abathandiweyo babo. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzozithola. Uthukizanye umndeni wabesifazana ababili abaphangalele esigamekweni okusolakala ukuthi bekuthungelwa ngomlilo amadoda angaziwa ngenhloso yokubamba inkunzi lomndeni Orlando usempeleni seOrlando East eSoweto. Umndeni kaMatano Palisa Mogotsi ukuthola kunzima ukwamukela ukwedlula kwabo emhlabeni ngesihluku emva kwezinsolo zokuthi ikhaya labo linqinqiswe ngomlilo ngemuva kokuthi kugasele abesilisa abangaziwa ngenhloso yokubamba inkunzi. They just came in with a gun and a petrol, 2-liter petrol. They asked, where's the car? I don't know which car they were looking for. And from there, they said to my sister-in-law and the daughter and the other auntie, the helper, we're going to the bedroom. So they went to the bedroom. They tied them up. They closed them with a blanket and they poured petrol on top of them. And then they went out. They wanted the bedroom key. There was no bedroom key. They went out and they lied. Uhulumeni wesifundazwe saseGauteng usebenzisana nomasipala ukulawula izigameko zomlilo kanye nezinye izimo eziphuthumayo. We are busy in those communities creating awareness, particularly in regard to fire. What do we do when we have fire at this time of the year? Particularly as regard to floods. What do we do when there's a flood at this time of the year?
Kusenjalo abezimo eziphuthumayo bami ngomumo ukubhekana nezinhlekelele ezingase zibe khona kulandela isixwayiso sabakwa South African Weather Services mayelana nezimvula ezinamandla ezihambisana nokuduma kwezulu. Izikhungo ezinakekela laba abayizisulu zokuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nezingane ziqagula ukuthi nakulonyaka ka2023 balo zodlame olubhekiswe kwabesifazane kanye nezingane sisephezulu kakhulu nakuba uhulumeni eqhubeka noqinisa imithetho nezinhlelo zokubhekana nesihlava salolu dlame. Ngonyaka owedlule uhulumeni wachibiyela igatshana zemthetho elawula izenzo zamacala odlame olubhekiswe kakhulu kwabesifazane nezingane. Inhloso enkulu yalokho kwakuhloswe ngakho uqiniswa komthetho wenza ukuthi imbandela yokuthola ibhayili ikakhulukazi ke kulabo abenza uhlobo lwamacala odlame ngokuhlukumeza abesifazane ingabi lula. Noma kunjalo ibalo zalolu dlame nakuwona lonyaka ziqhubekile nokudlondlobala njengoba phakathi kukaNtulikazi kuya kuMandulo kubikwe amacala izenzo zokuhlukumeza ngokocansi ezingaphezulu kuka 13,000. We as men are the problem, and therefore we have to be part of the solution. Patriarchal value systems are still prevalent in South African families and communities. Some men believe that male dominance and male entitlement is the norm. Isikhungo esihlinzeka ngosizo kulabo abayizisulu zodlame lwezobulili bakhala ngokuthi izenzo zokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane azinamkhawulo nakuba lemithetho nemigomo eshawo uhulumeni ikhona. We often hear, and it comes out of presidential summits on GBVF, that GBV has been characterized as a second pandemic by our president, and we often hear that it is a high priority and that we have to fight it and we're going to eventually eradicate the scourge of gender-based violence. Uhulumeni ufuna ukuthi kube nokubambisana okwenele ukuze kunqandwe isihlava sokwanda kwezigameko zokubulawa kwabesifazane nezingane nezenzo zokudlwengulwa kwabo kanjalo namacala obugebengu okuhlaselwa kwabesifazane. Isifakwe ngaphansi kwesona umlawuli inkampani engamele ukusebenza kwamabhasi eRia Vaya kuyiProtrans. Lokhu kwenzeke ngesonto eledlule kulandela ukuthi kukhona abazame ukushaqa amabhasi eRia Vaya ngenxa yokwehluleka ukukhokhela izikweleti. Umcwaningi mabhuko semkantshubomvu uMahir Jayop uthi kufanele bajeze bonke abahlomlile mayelana nokungaphathwa ngendlela kweRia Vaya. Ujobelela ngokuthi uzolihlakaza ibhodi lalenkampani. The current board, the previous board, and everyone that has unlawfully benefited. My opinion, prima facie, there was absolutely no proper controls in place. There were agreements that were signed that made no commercial sense, and there were payments made that should not have been made. And I intend to recover every single payment from every particular individual that was involved, to the extent that I may even approach the court to hold these directors to be delinquent. Yani kwamsebenzi okulawula iRia Vaya kuyiProtrans ibilokhu ikhungethwe izingqinamba kuleminyaka embalwa eyedlule. Lokhu ke bekuholela ekutheni umsebenzi kule nkampani ungaqhutshwa ngendlela. It has been widely reported that there was maladministration, if not fraud, at Protrans, and it is unfortunate because Business Rescue should have been the nominated choice a long time ago. Jayop wethembisa ukuthi nakuba kusaqhubeka uphenyo malungana nokusebenza kweRia Vaya kepha bazoqinisekisa ukuthi akuphazamiseki ukuthuthwa komphakathi. Zonke inhlelo zimngomumo ngombukiso obizwa ngetwele New Year ozobanjelwa eKapa. Sekuphele iminyaka engaphezulu kwengama-30 Fatima Dalvi ekulomkhakha angena kuwo ehamba izinyathelweni zikanina. Umsebenzi wamalungiselelo uqala nje uma kusanda kumenyezelwa abadle umhlanganiso ngalowo nyaka. Yize-ke kunjalo wonke ke lo msebenzi awusho lutho kuFatima kwazise uwenza ngothando. I'm talking about myself now. I grew up in this and it's in me. All the year I say I'm not going to work on it. No, I'm retiring every year. But when it comes to this time, I'm there first. You see, it's like it's inhuman. People that grew up with this, it's very hard to get out of your system. You're looking forward for this.
I look forward to the groups. Nakuba ichitha amahora amaningi uDalvi ethunga, kepha ke uma kungathiwa uthi namhlanje akakhethe ukwenza omunye umsebenzi, impendulo yakhe ingaba ukuqhubeka ukwenza wona lo msebenzi. For 2 years with the COVID, we didn't work. And it felt like I was sick. And then when we started to work again, and then I felt better. And I said, no man, this is my life. I'm going on with this. I'm 75 years old. I'm still doing this. Omunye ke wabahleli balombukiso uZiyad Williams. We are all wind up for Tweede Nuwe Jaar. Our preparations has been going in since April for Tweede Nuwe Jaar. Costumes needs to be made. Bands needs to be set up. Dances, singing, all of those things. Umncintiswano lombukiso uzoqala ngoMgqibelo. Ngikubingela umbukelo emakhaya ngiphinde ngikwamukele isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ke sibheke ukuthi sime kanjani ke zikhona ke leza imvula ezinamandla ethanda ukuthi nje iqinise kakhulukazi ngempela eNorthern Cape kuyana kanjalo eBloemfontein kanti ke masibheke lapha kwele kaMthaniya ukhona ke lo amoya ohamba obandayo hamhlana nawo ke umkhemezelo kanti ke kusasa ke imvula ithanda ukuthi nje iqiniseke kakhulukazi ngempela ke lapha eNorthern Cape ko-Uppington kuyana kanjalo eBloemfontein kaphinde futhi ilindele ke nje le yankungu ekhasa phansi esifundazweni eKwaZulu Natal hamsana nayo zonke leza imvula ezinamandla. Kanti ke isixwayiso sethu ke siphuma lapha kwa South African Weather Service akusihlwa sime kanje kukhona ke lo wakuduma kubunobungozi obulindelekile eBloemfontein kuyana kanjalo eAppington ngaphinde futhi ulindeleke nje nalo amoya ke ovunguza ngamandla khona ke lapha kokapa lo dumo. Kanti ke sinye isixwayiso sethu ke sinaso ke sakusasa sime kanje zisakhona ke leza imvula ezinamandla ilindelekile khona ke esifundazweni eNorthern Cape kuhambisana nako ke lokuduma obunobungozi ngaphinde futhi ulindeleke nje nalo amoya ke ovunguza namandla khona ke eKapa lodumo. Kanti ke amazinga okushisa aphansi kusihlwa ikakhulu shebela masibhekela phana kokapa lodumo lithanda ukuthi nje fudumaleke namhlanje kusihlwa ngo20 fudumele njalo ke eAppington ngo21 kanti ke eGoli Soweto kandonga ziyaduma thanda ukuthi nje libandeke namhlanje kusihlwa ngo14 bande njalo ke nalaphana ko Lady Smith ngo15 kanti ke Mgungundlovu singawulindela ke nje no15 thanda ukuthi nje lifudumala ke Musina ngo19 kanti ke masibheke laphana koGqeberha thanda ukuthi nje lifudumala ke namhlanje kusihlwa ngo21 fudumele ke njalo naseThekwini ngo20 kanti ke kusasa ke amazinga aphezulu kakhulukazi ngempela kokapa lodumo lashisa ngo29 lishise njalo ke eAppington ngo31 eGoli thanda ukuthi nje liphole ke ngo23 phole njalo laphana ke eMelo ngo23 kanti ke Lady Smith lifudumele ngo25 kanti ke laphana ke Mgungundlovu lifudumele ngo24 fudumele ke njalo ko Richards Bay ngo25 kanti ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi singawulindela nje u24 masibheke nje laphana koGqeberha lithanda ukuthi nje liphole ke ngo22 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngiyintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukeli sizibeka lapho ke indaba esikuphathele zona namhlanje kusihlwa kuze kube ngokuzayo usale kahle.